Ngiyanibingelela ntambama emsazweni wakho uthanda kakhulu lapha Inyaneni FM. Yahle no DJ Mawandi isikhathi sakho sambanye no 1557. Siya drive ntambama. Drive isane kahle emgwaqeni siphephe. Sure. Hey. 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 Boss. Ngiyabingelela lapha phansi show kombongolwane samungu zonke nje indawo ezakhelene neshow womelmont inkwalini khuluma no DJ Mawandi emsazweni wakho uthanda kakhulu 082039903 baphila komuntu baphila bomboshana baphila phansi le sengisho le kovuma phansi le kontumeni kongodweni madoda donke njani.